Udaba olungasuki ezinhliziyweni zabantu, ikakhulukazi leNingizimu Afrika, oluthinta umhlaba. Ukhulume ngempi kaBhambatha yango-1909 eyayibaluleke kakhulu, ngoba isisusa sale yampi, uBhambatha kaMancinza wayelwela inhlabathi. Sibuyele emuva kancane, ngo-1879 inkosi uCetshwayo into ayilwela qha kwakuyinhlabathi. Ngo-1838 inkosi uDingane eNcome ayekulwela kakhulu kwakuyinhlabathi. Ngo-1913 abamhlophe bephasisa lo mthetho olawula ukuphathwa komhlaba, babethatha nenhlabathi umuntu omnyama aqala kwakuphambilini ukuyilwela. Ngifuna ukuthola umbono wakho ngasodabeni oluthinta ukuphathwa komhlaba kwelokuthi kule minyaka engama-27 kuze kube manje, yini le eyenza ukuthi umuntu omnyama kube nzima ukuthatha umhlaba owathathwa ngendluzula, owenza ukuthi abantu abamnyama baqhubeke nokubhuqwabhuqwa indlala nobubha ngoba bengenamhlaba? Uma ungibuza ngokuthi yini leyenza ukuthi abantu abamnyama bahluleke ukuthatha umhlaba, lokho kulethwa ukuthi salwela inkululeko. Siyokhumbula ukuthi ekulweleni kwethu inkululeko, uma kwakhiwa u-ANC, kwenziwa konke, udaba lomhlaba laluhamba phambili, ngoba wawusuwathathwa umhlaba wethu omkhulu. Kodwa abaqala ukuthi silwele inkululeko babefuna kuxoxa, ilungiswe lento, ngoba kwakuthiwa ayikwazi kuba nje, ngoba uma kuthiwa kubuswa kunombuso, umbuso weAfrika eseyathathwa nabelungu, kufanele ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthi aphile ngendlela ethi uphile ezweni lakhe. Kodwa thina abantu abamnyama, njengoba uyokhumbula, sasidudulwa ezindaweni ezinonile, sishoniswa ematsheni, emahlanzeni. So udaba lomhlaba nokwakhiwa kwe-ANC, ngoba yaba umbutho wokuqala, lwalusemqoka kakhulu. Siyokhumbula ukuthi owayengu-Secretary General we-ANC wokuqala wathi uma ekhuluma ngomthetho owawushayiwe uphuca abantu, uphuca abantu izwe labo noma umhlabathi wabo, wathi umuntu omnyama walala ewumuntu ekhululekile, wavuka ngakusasa engasenalutho, engasenamhlaba ezweni lakhe, engasazi ukuthi uzohlalaphi. So udaba lomhlaba udaba olukhulu kakhulu. Noma silwela inkululeko, besihlabelela ngalo, sikhalela izwe lethu elathathwa abamhlophe. Uma sithi nje Zulu, Mxhosa, Msuthu, hlanganani, sasifuna ukuhlanganela ukuthi akubuye umhlaba wethu owathathwayo, kodwa kwawuthathwe ngendluzula ngaso sonke isikhathi. Uma ke sesilwela inkululeko, into eyenzekile, asikwazanga ukufika ekugcineni ukuthi singene ngesibhamu saze sabehlula abaphakamisa izandla abasicindezele. Kwafika isikhathi lapho kuthiwa khona ayixoxwe le ndaba ngelokulwa okungaka nalokubanga nalomzabalazo uzophela kanjani. Kwase kuvunyelwana ukuthi ayekwe yeyikhali, akuxoxwe. Kulapha ke kuxoxeni lapho khona ngaso sonke isikhathi uma kuxoxiwe, imiphumela eye ingabi leya imiphumela ebeniyifuna. Uyokhumbula ukuthi kwelaseZimbabwe sekuxoxwe konke kwaqedwa, kwathiwa nya, udaba lwaphinde lwasusa ingxabano, kwaba udaba lomhlaba, ngoba iZAPU isithi sathenjiswa ukuthi lo mhlaba sowuthola, asawutholi manje. AmaNgisi ethembise ukukhokhela labo ababengosomaplazi njalo njalo. Umbuso kaMugabe wathatha umhlaba ngenkani. Lolo daba kusavunganywa ngalo namhlanje ngisho eZimbabwe. Nathi ke mase sixoxa, ekuxoxeni ikakhulukazi sekukhulunywa ngomthetho sisekelo, ngoba ekuqaleni ngenkathi yeCODESA sasixoxa lapho ngokuthi akuphele ukulwa, kube khona inkululeko nokulingana kuwo wonke umuntu. Lapho kwaba khona ivumelwano ke, kwase kuthiwa izinto ezizotholakala phakathi kwi-constitution zona zizoxoxwa uma. Sekukhona esakubiza ngokuthi abameli babantu abakhethwe abantu sebese endlini yokushaya umthetho eParliament. Kwathiwa yilapho ke yokwakhiwa khona umthetho sisekelo. So labo ke abaseParliament, akwathi abangamalungu eParliament, njengoba kwakuvunyelwene ngokuthi kuyothuma iParliament selakha umthetho sisekelo, lingabizwa ukuthiwa iParliament elinganyelwe uspeaker noma udeputy speaker no deputy speaker. Kwathiwa kuyoba i-Constitutional Assembly, ebese kuhlala usihlalo kanye nedeputy yakhe. Kulapho ke lemniningwane okwangenwa kuyona kakhulu ke manje, sekuxoxwa ngokuthi amalungelo azoma kanje, umhlaba uzoma kanje, njalo njalo. Kulapho ke okwakuthathwe khona inqumo, njengoba ngithi nje azehlukene, azihlukananga nalezi zathathwe eLancaster, ngoba nakhona udaba lomhlaba aluqedwanga njengoba lungaqedwanga lapha. Thina bantu abamnyama nabamhlophe kufanele sivumelane ukuthi kufuneke lilungiswe, ngoba uma lungalungisiwe kuyokonakala ngelinye ilanga, kube nzima ukukhuza ukuthi uzokhuza uthini.